ungavumeli uthando lwemali lukwenze uphume kule nto yona uzoba isidlalo sabantu. Kuphatha kanjani ukuthi kunezikhulu zamaclub ezithi ziyikhiphile kwiholide zidlala igalofu zwisaca. Uyazi mlami wami kunokunye umfana engicabanga ukuthenga ngapha eNatali kungakanyana nje awakugijima imihlola kusho uwombukazi uthengiwe nawe uzuthengeke nawe hambe uyothengwa ubuye uze la kuthiwa 1 2 3 pause ubese matheni ube nesithombe esinjalo ukuthi wena uthengiwe nje breaking news umbukazi uthengiwe. Kuphatha kanjani lokho wemthetho? Uyinkunzi unobrain ukuthi usenga wadla amasu waqhathwa wathi uthengiwe wena lapho udlala lapho nje uthengiwe. Iphatha kanjani le nto le? Ungathi uyinja ukuzingela ukugijima lokho mfana kungakanyana hayi ngizokuthenga lokho mfana iFIFA breaking iyachitha ngiyathenga kusho kuwe hayi okhipha inkunzi angiboni ukuthi bayiqhenya ngani bafana.